Emadoda sabelani, emadoda sabelani, emadoda nqandani. Ayiyo le ngozi, iyo le ngozi, sithi le ngozi. Amandla ombhalo ukubhavumula kwezingwe nezingwenyama ehlane ikona okunginikeza amandla nesibindi sokuhaya inkondlo. Ngakho-ke ngibhala inkondlo yizo, hhayi ukuthi ngifuna ungibuke, ngifuna uzwe ukuthi ngifuna ukuthini, wena ngicela ungilalele. Umbuzo abasibuza wona ukuthi ubani olandelayo. Umbuzo abasibuza wona ukuthi ubani olandelayo. Bayakhala, bayalila abantu besifazane, amadoda ajabulile ashaya isifuba, ayasichenya ngezenzo zawo zokuhlukumeza abantu besifazane. Noma sishayela amaphoyisa ukuthi eze nabozankosi, zankosi uzobopha abantu besilisa ngoba amaphoyisa ayahluleka ukubabopha. Kungako sesicela wena Nkosi. Umhlaba ukhongezela igazi nesinyembezi zabesifazane nsuku zonke. Madoda niwushonisephi unembeza? Uma nizovula amathanga owesifazane ngenkani ngaphezu kwaloko bese seniyambulala. Kuthini ku uma uzwa lizwi lengane encane ikhala ithi uyangilimaza? Izwi lomuntu omdala sasalukazi akhala angincenga athi ingane yami ngiyakucela ngicela ungangidlenguli. Madoda niwushonisephi unembeza? Ngicela ungamshayi, ungambulali. Ma ukwehlula mbisele ekhaya. Unesihlobo nabangani basamthanda futhi basafuna ukuphila naye. Kungakho ngibhalele inkondlo yizo. Hhayi ukuthi ngifuna ungibuke, bengifuna uzwe ukuthi ngifuna ukuthini wena bengicela ukuthi ungilalele.